into ebalekile ke ngani zakwethu ke njengamanje ke I'm going to respond decisively on an open letter. Before even I go further, I would like to congratulate ukuthi ngani zakwethu bengazi mina ukuthi enkatheni kwi-IFP bengazi ukuthi mina umntwana kwaphinda ngene umkhulekelo abantu abasisingisi bengazi mina ukuthi inkatha kanti kulabantu abaningi abazi isilungu bengakwazi lokho mina bengathi inkatha nje abantu nje ukuthi nje bathi ngithunywe umntwana kodwa abaningi kakhulu abantu abangasazi isingisi ngoma ngathi nje imeya yasejozini ayikhulume isilungu 5 minutes ngeke isikhulume uma ngathi ngeke ngenhlobo nje isikhuluma isilungu hlobo into angeke azayenza mangathi me mangathi ungwenzi akakhulume wasemhlathuzo akakhuluma isilungu ngeke asikhulume hlobo kodwa into ebalekile ukuthi ke bengazi mina ukuthi umuntu lokuphinda ngene umkhulekelwa kuphela abaholi be-IFP abakwazi ukukhuluma isingisi kodwa ngijabule kakhulu ukubona ukuthi hawu kunodokotela oseGciculu abakwazi ukubhala isingisi esikhulu kangaka awuxaphashi mfethu ngicela uacknowledge ukuthi open letter yakho ngitholile xapashe I got your open letter stating as well ukuthi ngize ngacela nami abantu abafundile lapha akathi bayizihlakahlakaniphi ukuthi bangilekelele ekuthenini ngikwazi ukunderstand ukuthi open letter yakho ithini nginqothi izingisi sakhona besilikhulu kakhulu uzokhumbula ukuthi uCedric Dotela uXulu ungomunye wabantu abayinto ebaleka kakhulu enkatheni nomlando wenkatha ngiyawazi futhi nabo ngiyabazi bakwazile ukuthi agcine esebona ukuthi into enziwa inkatha ilungile wahamba wayosungula iNFP benozanele magwaza wabuya washaya isidudla wabuya washaya intingi njengoba kwenza ubaba uStanela Mpokadlala babuya and then zonke lezo zinto lezo ikhombisa ngokusobala ukuthi bangabaholi abakwaziyo ukuthi ke bawubeke umbono baphinde bayihlasele inkatha mayingenze kahle. I want to express my disappointment to the members of IFP at large, to the entire IFP members ukuthi I don't think ukuthi IFP and umntwana kwaphinda ngene will be proud wherever he is when you find out ukuthi there are leaders of the IFP that does not allow democracy and does not allow criticism within the party and within the society at large. You got omasipala abaningi kakhulu enibaphethe la KwaZulu-Natal nisaba ukugxekwa nje nomuntu obeka umbono mina bengangixingisha ukugxeka ngibeka nje umbono. I'm disappointed to you IFP inkatha Freedom Party. Are you sure that you are ready ukuthi ni campaign niphinde futhi nilawule isifundazwe saKwaZulu-Natal ngonyaka ozayo? Ngiyayibuzela nje are you sure ukuthi you are ready? If you can't allow criticism, democracy is a right of freedom. Democracy and politics is a game of opinion and expression. Everyone is subject to an opinion. Akubona ubukhosi lobu neshwayeza kabi naphatha kakhulu amakhosi sengijwayele ukuthi ubukhosi lo akubona ubukhosi lobu. This is democracy. Okwesibili musana ukusabisa mina ke ngikhuluma noNgizwe la umlando kaMchunu. uNgizwe insizwa yasemakhaya eqondile lento engisabasa ngayo ngiyayazi. Lento enizama ukuyenza kimi nikufona ngisho abantu basemahostela ahlukahlukene lapha bengisabisa bethi makukhuluma kabi ngenkatha sizokubulala valelise emndenini yabo nidakiye umbomonyoko. Nina abanimfonela ngiyantshela ukuthi nizinja nimgodoyi ngoba le nto leyo umuntu lokuphinda ngene can never be part of that. And the IFP as a political organization, there is no way ukuthi IFP as an organization can disallow opinions and freedom of speech in terms of a wake-up call towards 2024. Kodwa nina nazi ukuthi isolation umuntu mayebeka umbono kufanele abulawe. Ho. Ngicela ningibusise nje. Mina ngiyonto ukusatshiswa mina. iANC le bhedayo le dakelwayo umgodoyi esicishela ugesi usuku losuku siyithuka kangaki inhlambi right mayibheke ngakubo imanga beS bathuka ngoba we voted for them, we want them to be accountable for what is wrong in this country, and then uma sibhekisa ngakubo sifanele besibulale. I'm disappointed. I am really disappointed. I'm telling you that I'm disappointed. And into engizoyenza ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngithatha lama calls nalezi number bezingifonela ngiyozethula kumntwana wakaphinda ngene kumntwana wakaphinda ngene
akwazi ukuthi ngimazise kuqe phambi kwakhe njengengqolo yakaZulu njengenkosi yaButhelezi njengomuntu lankulu kaZulu ukuthi there is no way yokuthi iIFP ithi yona thina singabantu siyisoka elingasiko uZulu wonke uyazi ukuthi akhosoka elingasiko ziningi izinto engiyibalile mina ezenziwa inkatha ezinhle kwaZulu-Natal inkathi yabaqasha ama-artist inkathi yayenza imicimbi komasipala benkatha bayaqasha ama-artist but I'm disappointed ukuthi mina ngazosetshenziswa ngokubulala ithumela imgodoyi izokhonkotha mina izongisabisa ngokubulala izothi wendoda makukuthi kwalade ngibathuka nje manje before address bazama ukungisabisa futhi nawe wemkhulekelo umkhulekahlengwa uNational Assembly uNational Assembly futhi uphethe ilokhunjana ilokhunjana iskopa uya the chairperson of skopa iskopa ke nina ngoba nasilutho nabantu abanye nje balaba bathi balandela baza ukuthi uyiskopa yini lokho is a committee ebhekelele ukuvikeleka nobugebengu nokusetshenziswa kwezibalo budedengu eParliament likazwelonke umkhuleko ke uyishephesini yale committee umkhuleko uzubona ukuthi inkatha ngehlonipha futhi inkatha anginayo inkinga nayo I don't have an agenda against IFP kulento ayibhalile ifikile kumina uyangidakelwa umkhuleko uyangidakelwa okwesibili angifuni ukungena kulona ngizoshasha lokho kuphela nje uthi ungijwayela nje kabi ngihlonipha kabi yami nawe yazi ngoba mangathi ngiyaphendula kulento oyishoyo kuzovela izinto ongeke uthande nawe ungeke ube proud engavela ngeIFP kodwa ke this is not a game against me and IFP it's a game ekhulumayo into ekhuluma njengamanje ukuthi sikhuluma iqiniso lokuthi nina njengabaholi nenze kahle la nenza kahle la nenza wrong la nenza wrong la uDokotela Xulu wakwazama ukuba secretary general weIFP wahluleka uDokotela Xulu yena yedwa lo uthenjiswe uhlabisa ukuthi mayebuya igame lesibili uzobuya naye kodwa mina ukwazi ukungibhalela open letter yokuthi mina ngihlambalaza uhlabisa futhi ngimkhathanisa nomuntu engafanele ngimkhathanise naye ngicela ukunitshela ke iqiniso lonke leqiniso lodwa balunga eIFP nabantu bakwaZulu-Natal efanele nikwazi umphemba uNtuli ube yimeya almost 15 years lapha enkandla umehluko usubonile kodwa ezami izigwe yazazi ngo2016 umeya uNtuli is a noble leader is a straightforward leader angifuqa mamanga njengomkhaya wami njengensizwa yasendaweni imholi ngathi mangigijimisa ngo2016 yazi nawo lapha sigijimisa la ngo2016 yangibabela iqhubu kodwa into engithanda kuyena umphemba uyakwazi ukuhlonipha umuntu ngokwezinga lakhe uyakwazi ukungihlonipha ngokwezinga lami njengomholi because mina I'm the voice and the leader of the society uyakwazi ukungihlonipha kakhulu umphemba kulokho azi la fanele ngene khona la fanele ngene khona angingeni ke kuyena njengomuntu naye lapho angibabela iqhubu ngaleso sikhathi kodwa la kufanele ngibize khona ngibiza futhi la fanele ngihloniphe khona emhloniphe nami kufanele ngihloniphe noma kukhona ukuba kumehlele ngiyakwazi ukuthi ngisondele eduze naye makukhona ukuba ngihlele uyasondela eduze mphemba kuthithe kandlela ngiyabonga mfowethu umholi ngempela ayindaba ukudlala futhi okwesibili mina kuyena umngane woMntuli uNtuli kunokuthi abe umngane wami njengoba ngisho ukuthi uneqhubu nami futhi umuntu esingagishimisana noma yinini naye mina ngithunywe umuntu mina ngagcina ukukhuluma naye uNtuli mhlazana nje lo baba ungizalayo unyaka odlule ugcina ukukhuluma kwami nomphemba uNtuli lo kusethi ungithumile uNtuli I can take him on eyintweni ethize efanele ngimthathe on kuzona mina angazi niyifunda nilento yokuthi ngumuntu mina oyi voice of the people obeka ama opinion njengoba enjalo angithunywe ANC angithunywe emakhempu yankatha umuntu nje oqondile bese ngibuzaka kuwe Dokotela Xulu ukuthi lo baba omvikelayo okuthiwa uhlabisa umkhanya kude wonke awunamanzi uhlabisa wonke umasipala ofile awuhlule nawe ukwenza ngisho event nje umongameli weIFP is the president of the IFP lo hlabisa ufuna nesifundazwe saKwaZulu-Natal ufuna nje manje ukuthi ufuna ukusifundazwe saKwaZulu-Natal ngoba ufuna ngabe ule nenkosi yaseMbongweni umzamo Buthelezi ba debate ama issues le kuNational Assembly mawungathatha yena usethi umkhuleko hlengwa ni Eastern Cape nithethe inkosi yaseMbongweni niyempondela impompo
ubani ongafika bingelelo njengemember of the IFP ikhona ibranch abantu abawu10 akayivula uma ngabe sithina inkatha is portrayed as a regional party is an unfair to the South African citizen, is an unfair to the Zulu people who are the majority of this country. Ukuthi inkatha is portrayed as a regional party, a party yale in Northern Zululand kuphela, not even all over KZN, because of leadership ekhona. Hlabisa must be accountable. Hlabisa, you must be accountable. Ufunani kwaZulu olokuphikisana noza kolomnqango lapha lo palo nebatha wale wathi DA ose lapha kwabalile lento liqembelisha umsangano lo kuthiwa lokuya Africa SA lezo yonke leyo nto leyo mawuthi uyihlanganisa uyakubona ukuthi you are busy debating issues with the people that you are not even supposed to negotiate with. You are busy boasting about KwaZulu-Natal. Where on earth the president of the party, Hlabisa, boasting about sizosibuyisa isifundazwe saKwaZulu-Natal. Umsebenzi kaNkulunkulu loyo yenze chairperson. Kodwa you are busy boasting about that. You are busy boasting about that because you are an uncredible leader. Asikwazi ukuthi udokotela uCulu la useDiqulu ezongisakela ngendaba yase university. There is no credible. Umlando wakho uthini? Awunamlando nje. Angeni mina kuma campaigns bane IFP. Angeni kuma campaign IFP. Anginendaba naleyo nto leyo. Futhi mina akekho umuntu ongithumayo nomuntu ongifunzayo. I am the leader of the society and I got my opinions credible and I can stand for what I'm talking about. Please, IFP, can you be a grown-up people? Ubana baholi. Uma nje I don't have a problem with you doing events. Nenza ama events, go right lokho. Akunankinga nawo. Nenza ama event kamasipala, ni empowerisha ama artists, well done. Job well done. Niwaqashe, ni empowerisha nenzeni, job well done. Konke lokho kuhle. Niphinde futhi nenza ama political events. Kuhle lokho. Nenza osiyanqoba rally. Kuhle lokho. Usiyabonga rally. Aniyasidakela. Niyazi ngonifundisa. I'm opening a political school now. You in IFP you have no democracy. In IFP ngicabanga ukuthi sebukhosini. In IFP ngicabanga ukuthi umuzi where you earn respect like your children. There's nothing like that. You earn respect by doing umsebenzi womphakathi, which you are doing very well. But your problem, do you think you can be challenged? Why do you ask our vote and then you disallow us to have an opinion? You are bullshit. What do you mean? I'm the president of the big nation. If you don't want us to have an opinion, don't ask our vote. I'm shaming that I ability to for the Colomostella is on Bulala. As in Bulala paid. How shame. I'm living in Bonanza. Like I'm living in Bonanza. Yeah, wait, when you're 70 years old, the court give you more years. You are in Bonanza. You are living in Bonanza. I'm not even close to that years. But because of enemies and the truth that I portray to the public and being a leader of the society that I will die for, I'm living in Bonanza. I've died a long time ago. I'll never be intimidated and I'll never allow anyone to intimidate me. Either NC, EFF, IFP, Fusak. Here's a inja. I'm sure you feel ngifuna ukunifundisa ke IFP yokuthi uma ngabe nifuna nina ukubonga ngabantu manifuna usiyabonga rally, you can go niye emphakathini nifike nikhankase nikwazi usiyanqoba rally manibuya lapho usiyabonga rally yenza nama boreholes emntubatuba siyabonga rally nivula amapipe amanzi nivula impompi yamanzi siyabonga rally nivula ama crash siyabonga rally nivula ama clinic nivula into ezithize nenza ama options kagesi siyabonga rally. Usiyabonga rally wenu awube usiyabonga rally oqondene nokuthi emphakathini senenzeni yimuphi umehluko enibonga ngawo leli vote enwenzekile. Hayi we event spend more than R1 million staging an event yokuthi nizobonga. That is corruption. I'm telling you, and that is corruption. And umntwana ophinda can never be proud of that. Futhi akayazi lento ngene shout akayazi. So into ke mina ngizokutshela yona isimple kabi. Uhlabisa
njobe ezothuma udokotela uXulu ukuthi akabhale nonsense letter ngoba emthembisa ikhundla ezithize ku IFP. That is nonsense. Anginandaba mina nemfotela nani nenze yonke into ngicula abacula enasangene nenze noma ngabe yini nibuyisana ekhundleni nibuyisana khona. I don't have a problem with that. I don't have a problem. But once ngangena emphakathini munye umholi uNgizwe umlando kaMthunu, who is the leader of the society, who is the voice of the people, I will always have an opinion against IFP, positively or negatively. I will always have an opinion against ANC, negatively or positively. No one can prohibit me on that. That's why namanje mkhuleka mfokahlenga ngitshene ukuthi angidambe uthi yaphapha.